everyone, welcome back to Sunny Live Chain. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Soapy Stories and namhlanje sikhuluma ke ngeGenesis guys. Nibonile bakithi ukuthi uMaruna usephinde ke futhi ke kwambhedela ke ngoba bese ngazi ukuthi izinto zakhe kanye nobonke seziyalunga kodwa ke shem hayi bandla akavela aphume lo mfana ngempela kuleli viki ezoqala guys uzofika owethu ezomtshela ukuthi sisiwe awuphume kubonke ubonke akakufuni. But ke guys iqiniso lithi yebo uMaruna kanye nobonko they are married in community of property, and before ubonko can get married again they must go and divorce. Yes, umshado wabo ubhaliwe phansi but ngokomthetho waseMzansi uthi bashadile futhi bashadeke umshado ohlukanisa ke amafa. Mawukuthi ke Genesis belongs to ubonko kusho ukuthi uMaruna una 50% walapho before kungangena ke uowethu. Wogayile liviki ezoqala into ezokwenzeka ukuthi ke uowethu wenye ke noMaruna bazoba nalowo ngxabano yabo yokuthi ke uowethu uthi ke uMaruna akaphume aphele kubonko ngoba uyambona ukuthi ubonko ke akamfuni. uMaruna guys uyahlanya ngobonko, but ke the other catch ukuthi ke umpumi guys angazi uma bayathandana yini manje noGabriel or kwenzakalani. So uGabriel uzosayina uMaruna back or uzosayina uMaruna to Revelation. Enye drama nayo leyo guys ku-Revelation memsayina and ke uzocasuka kumpumi ke abone sengazi ukuthi uMaruna uzolala ke nendoda yakhe ngoba phela umpumi manje ngazi ukuthi usejula ke noGabriel. Manje mase kufika uMaruna ke hey ake sekuhappy ke uselwa naye ke uyamklinya ke ufuna ke ukumbulala for what I don't know guys. Enye into ke unobuhle uzoxoshwa ke emsebenzini noma uzomiswa njengoba nazi guys ukuthi ke kube waba naleya ngxabano between her nefeni ke Ishmael. So iviki ke elizayo lizobe ke liphethe ke izinto ke ezikanjalo. Idrama ayipheli lapha ke eGenesis guys, ayipheli drama, and the happiness kaMaruna guys is always compromised. That brings us to the end of this video. Leave your comment below and share your opinion. Bye.